Inyanga enkulu yakwaZulu Natal ephinde ibe ngumprofethi ongashaya eceleni uKing Bhakanzama ucelwe izakhamuzi zase-South Africa ukuthi aprofethe ukuthi ngabe yiliphi iqembu elizowina njengoba kade kunokhetho olukhulu lapha e-South Africa mhla ka-29 May. uKing Bhakanzama ungumprofethi ubesenza lokho kucelwe izakhamuzi zase-South Africa ukuthi ageqe amagula ngeqembu elizowina ukhetho ku-national naku-provincial naku-local government. Njengamanje-ke sibovela nathi ividiyo lapho khona uKing Bhaka ungumprofethi egeqa amagula. Lena-ke inyanga engashayi eceleni konke akushoyo kuye kube yikho ngempela. Ujwayele amakhanda amabili elesithathu elenkosazana daba lingashi ukusika nehlobo ngwele ngaphuphi inyoni ziphupha mihla namalanga ngathini mina abathini bona kunjani makunje wena onyanya fokofo ngeke ngize ngizwe ngempatha mina gcwala ngakufakela. Sanibonani hayi vele kwakuthiwe ukuvota kuyophela ngo9 uma sekuqhutshwa from 9 thina ke asikwazi ungawudlulisa umyalezo okumele siwudlulise vele abantu abaningi sebevotile shayila u9 esatshelwa ngawo thina sibambele intulo. Ngizokhuluma amaqiniso ke manje mina ngizokhuluma ukuthi ngokwasemazulwini national kuhamba kanjani, iyiphi inhlangano ezolithatha ukhetho national. Nikhumbuleke iprovince yaKwaZulu Natal iyona province enkulu efunwa ngezinga eliphezulu amaqembu. Uma uwine iprovince yaKwaZulu Natal kufana nokuthi mfethu ukhetho lapho luwinile mawini iprovince yaKwaZulu Natal because iyona ene population eningi futhi iyona ebhekwe ngamehlo abomvu. So ngizokhuluma ngeprovince yaKwaZulu Natal ukuthi so far emazulwini kuhamba kanjani nokuthi national kuhanjwa kanjani. Lapha ka national ngizoyichaza indaba yakhona ukuthi so far amavoti akhona kuhamba kanjani and kuzoba njani neKwaZulu Natal. Lawa amanye amaprovince amancanyana ngeke ngize ngilokhu kakhulu ngidwela kuwona kakhulu uyabo ngizokhuluma KZN. So sesifikile ke isikhathi asikho ke isikhathi esingafiki. Hayi khohlwa baba ungahamba uqede umhlaba asikho isikhathi esingafiki nalogolozayo ngathi kufika ngisho isikhathi sokufa asike singafiki. Mina ngizokhuluma uma ungafuni ngikhulume ngokhetho ngitshele manje uthi thula my king. Ake uthi nje ngiwabuka ama comment ngitshele nje uthi hayi my king thula ngizothula futhi uma ungafuni ngikhulume ngokhetho. Ngiphuca imiza abafokazana ngotholodwa ngabitshisa awuthi ngibuka ama comment before ngikhulume. Babethi abantu ukukhuluma my king kuhamba kanjani ngokwakho national iliphi iqembu elizothatha national iliphi iqembu elizoyithatha kwaZulu Natal njengeprovince enkulu ngizokutshela mina manje. Nanga usikhona Ngwane uthi hayi my king isimincile thula my king ungasho. Nanga lapha yana ukwazi ingoma uthi ngithi my king. Nanga uWandile uthi king ugqoke ured it is a sign. Nanga uDennis uthi speak my king. Nanga uthi qhubeka my king kusho uThobani. Nanga uShelton Dube uthi khuluma my king. Mina ngizwa ngabantu ke mina ngifana nentando yeningi phezukwabo my king kusho uGrat Ngcobo khuluma king kusho uZakhele Buthelezi. Uyabona uma bebaningi abathi ngikhulume ngizokhuluma mina wena onyanya ofokof kodwa ngeke ngiyenze mina into ephambene nabantu abaningi ngoba vele sisebenza ngentando yeningi. Nanga uzonke khoyikanyanga uthi my king khuluma. Nanga JB uthi phezukwabo king. Unanga uSimphiwe uthi vele ubatshele my king. Nanga uNcebo Siphe uthi khuluma my king. Nanga uMichael Mhlongo uthi wagqoka kahle my king. Thank you so much Michael lapho khona mfowethu. Thanks for your compliments. Ibizo le compliments liyonto leyo and I appreciate you. Nanga usiboniso Mbuyaza uthi my king khuluma. Hayi ngizokhuluma man.
ngeke phela baba abantu bavote kangaka sikhona samakhosi mase singasho ukuthi emazulwini kuhamba kanjani sengasala ukuthi emhlabeni ke kunesikile esingakanani sokwazi ukurobha nesokuxhopha bathi baniqhopha emhlabeni baba isono senu kodwa mina ngizobe ngishilo ukuthi emazulwini kuhamba kanje mawusuxhophile emhlabeni isono sakho ngizoqala ngikhulume ngonational mase ngiza kwiprovince yakwaZulu Natal ngisho kahle ngoba kwakuthiwa ukhetho liyaqeda ngo9 uma isinqumo abasithathile baka AEC sibahlula ukusigcina akona kwami lokho mina ngilandelile ngayibamba for ukuthi ngoba ngumuholi wawo wonke abantu abavote baqeda abantu nami ngivote mase ngiqedile mase ngiyakhuluma ukuze angabi khona iqembu elizothi uKing Bhaka usiphazamisile ngoba mina ngumuholi wabo bonke abantu hayi lezi idwedwe evele zikhulume nje zithi zimela abantu zizosibhedela la athi umuntu mina imcentral kodwa uyambona umuntu ukuthi uthatha iside angithatha iside mina futhi mina ngeke ngithengwe ngisho nangesent akekho umuntu ongaba nesibili sokuthenga mina fokofa ngiyona impatha mina kakho umuntu ongaba nesibili sokungithenga mina we baba lalela ngeke ungisabise mina ngo 500,000 uthi uyangithenga u500,000 baba nesithunzi sami nabantu abakholelwa yimi abasazokholelwa ngeke ngibadayise ngo 500,000 ngeke ngibadayise ngokungithembisa ithenda ngeke ngibadayise abantu ngokuthembisa ukuthi nizofunda ifoundation thizeni ngeke ngibadayise abantu mina baba Mina, I will always stand and fight for the fellow people because abantu ngaphandle lapha they are really desperate for the truth. Mina must stand. If it's possible, I can even die as long as if I'm dying for the truth. I don't mind. But at the moment, there is no one who can attempt to kill me. Serious. Ngizokhuluma ngiyacela ukuthi angakhona umuntu engimangikhuluma bese efuna ukungibonisa ngombono wakhe owi-level yakhe. Njengamanje bonke abantu abazi ukuthi kumele kwenzekeni noma kuzokwenzakalani. Lento engizoyisho mina baba ngokwasemazulwini, ngokwasemkhathini, ngokwasesigodlweni, ngokwa-real life, ngokwasemphakathini, it is what it is as I speak. Kunjalo nje. Mawuyirobhela futhi sono sakho leso baba kodwa one day uyohlangana naso. Hayi nangiya ulelo uthi mlobo ongathethi imanga angisoze ngabathetha futhi angisoze mina ngathengeka njengalezi idididi evele zithengwe ngebhodlela bese zithengwa ngokuthenjiswa mase idayisa umzabalazo. Mina would never do that. Don't bother me. Umuntu yakhulume la azakhishisa amagwebo kwayena ekhuluma into angaqondile ukuyisho akhulume ngoba ufumbathisiwe one day imali mawufumbathisiwe baba kodwa ulazi iqiniso isuke izokupokela leyo mali leyo sizokupokela leyo mali leyo. Uyabona ngayenze ivideo before lengangikhuluma khona ngongizwe emkhulu ngithi lento yakhe yeBhinca Nation ayiphatheki. As a result, there is no one who can ever invest with Bhinca Nation. They can only give promises and gives imali yesikhashana, but there is no one who can ever invest. Because mawuzo invest entweni ubheka ipost yomuntu ukuthi maye posta bathini labantu asuke ethi uyabahola. Uma uzokhuluma uyabona unyazi lumholi makuzokhuluma unyazi si expect ukuthi amaNazaretha bathi wonke amen. Makuzokhuluma umpostoli si expected ukuthi bonke abapostoli abathi danki baba danki ngonyama yezulu. Uma kuzokhuluma uRehanyana bonke abantu ababonakale begoba phansi behlonipha ngokosiko lakaRehanyana bengayiphikisi into esishiwo umuholi wakhe. Uyabona once wathi umuholi kodwa abantu othi uyabahola wathi mawukhuluma bese bethi kuwena usuyathoyiletha ke manje
awubaholi labo bantu uyasidakela tshela mina ukungipha angikhathali ukuthi umuntu angabribwa ngane emhlabeni baba kodwa mawungabribwa kuthiwe dayisa ngegazi lomuntu omnyama uyisilima tshela mina ukungipha ngizokhuluma iqiniso la mina futhi mawunedatha encane uyilinde le video ngiyi-upload ngoba ngiyabona abantu bayangena manje napa beyothi 900,000 bayangena ngizokhuluma iqiniso mina angifuni labantu abanedatha encane bese benze ngathi ngingashesha sezikhulumile inyoni ezinye zidakwa ezinye zikhulumela izisu zazo ezinye zikhulumela imagination ezinye zikhuluma into engaphatheki mina I'm here to state facts soze mina baba mina mhlawumbe wazi umsebenzi wami mina ngibabona abantu bethi abanye king uyini wena mina ngiyinkosi emhlabeni ngiyindodana kaNkulunkulu emazulwini ugobela wami uNkulunkulu baba izingelosi zami idlozi zona ingelosi zami lezo wena obani ingelosi zakho ngafuna ukuyibuza mawuwethu ukuthi ingelosi zami obani ingelosi zami idlozi ugobela wami uNkulunkulu lokho ngizokusho manje kuvunywe emhlabeni kwavunywe ezulwini ukuthi ngakusho mina Upload the video. What? Ake ngene odabeni manje ngiyabona abantu sebeya kwi-1000 manje bengene. Ngene odabeni manje ngizokhuluma ukuthi national yini ozokwenzeka. Hey, alibonge leli qembu engizolisho ukuthi national lizowina futhi kampela lizowina. Libe nenhlanhla eyi-1 leli lizowina national. Hlanhla eyi-1 yalo ukuthi ngasho even before liye kwi-conference ngathi liyophinda lithathe national. Ngakusho lokho. Into mangiyishilo angivumelekile ukuyijika ngoba ngikhuluma into ngisusemqondweni. Angikhuluma into ngisusemqondweni ngathi national liyothatha uzwe kahle ngithini ngithi national ilibro qembu iANC national bafethu ehlisana umoya la likhona izothatha kodwa national ngangikade ngisho before le conference ngathi uRamaphosa uzolithatha ihlala lesibili kwathi noma qhamuka ophalaphala sonke sibabaza ngephalaphala kodwa ngathi ngoba sengishilo ngeke kusajika isingadlalwa lento idlalwe lento kuphela wena wabona icala likaSenzomeyiwa lidlalwa ngathi kodwa uzothatha kodwa ngeke azayiqeda ithemb kwasho mina ngale yaminyaka eyadlula even before beye conference even before kuze kuvele iphalaphala ingakho kwathi seziya conference kunephalaphala waze wafisa uSiramaphosa ukuwithdrawa kodwa zamsupporta ezikwi top 6 neziye ze-ANC ukuthi angalokuthi withdraw nangaphela ungawithdraw nangaphela wayiwini conference zahlulwa ekazweli ezayisupportwa nawo umsholesi ngaleso sikhathi. Ngizokhuluma iqiniso mina bafethu. Namanje ngisamile national ANC izothatha. Kodwa ngokwase KZN baba. Hayi baba. Ngibuke emazulwini. Isangenzeka ke baba irojwe ngendlela yasemhlabeni kodwa mina ngiqedile kwasemazulwini. Ngoba ngayisho kudala eya national ngeke ikwazi ukurojwa, ngeke ikwazi ukumanipulatewa, ngeke ikwazi ukwenzana izowina iANC. Kodwa provincial amaqembu ayinkinga provincial ayinkinga la KwaZulu-Natal abe u2 sengalifaka nelesithathu kulawa u2 khona iANC khona iMK mase kuzoba khona nenkatha bebe bakhona ke no DA no bani ngisho nje randomly ukuthi kodwa ayinkinga ngoba ama spiritual awu2 iANC iMK inkatha
bese kuzo DA ke no Action SA bonke laba ngemuva. So ngokwasemazulwini la KwaZulu Natal province iqembu elinemimoya eminingi evotile iMK baba. MK ihamba phambili. Ngisho kahle ngoba usushayile u9 kwathiwa kuzogcinwa ngawe. KwaZulu Natal imimoya eminingi evotile imoya yeMK. Uma kuneqiniso bekumele iMK ithathe iKwaZulu Natal. Ngoba imimoya iMK baba ngisho ngazulu ukhetho bese bethi hayi siyaba aphila ama results bangaqhubeke futhi bawine iMK KwaZulu Natal. Bese kuthi national iANC uRamaphosa uzoyithatha isecond term njengesprofetho sami 2 years back ngathi uyothatha asijikile. Kodwa KZN baba khona ingwenya khona umsholozi ukuthi umsholozi ipolitiki yakhe uzoyidlala kanjani after ama elections seke okwakhe nechess yakhe nabalandeli bakhe. Kodwa umsholozi azange abalahle abantu beMK bathathile ibullet for yena bakuthathile ukuthukwa for yena. Bese kuzothi national uRamaphosa abantu bayithathile abeANC ibullet for yena. National uzobuya Ramaphosa futhi mayebuya national uzobeka robhanga. Kodwa mayihluli iMK provincial banelungelo aphila. Tshela yini lokhu ngibhala. Ukuthi lamanye amaqembu oEFF no Action SA no Nkatha no DA abenza ngalutho basebenze kakhulu baba. Kodwa ngeke phela bonke sivume bakuthiwa bonke bazobona number 1 ngeke phela ngisona isidididi mina baba. Ngokwemimoya evotile KZN iMK ihamba phambili. Ngiyazi abaningi abafuna ukuzwa lokho. Ngokwemimoya evotile national iANC ihamba phambili. Ukuthi azothina ama stands azothini kusasa iMK iqembu elisha basangayirobha. Kodwa ngenhlahla ngoba bayiqembu elisha engarobha kodwa bayaba understand lama techniques asetshenziswayo bengabe uzorobha bazokwazi ukwabamba abanye ngoba sebewabambile abanye ngoba nabo babe ingcenye before baya understand game. Kusho mina lokhu ngibhaka bafethu uma ukuthi khona la ngikunyathele khona ungixolele ngithenge ngikhulume lento before kuvalwe ngo9 ngizoyikhuluma after sekuvaliwe ngoba ngifunde inkulumo yami ibe ne-influence kumuntu osafuna ukuyovotela iqembu lakhe ngendlela akhe ngasuke ngayo. Angikhulume after unani usushayileke seku-after lo okusho ukuthi akasekho umuntu ozomblame. Hlala kwena ubuka ama-results phela into ofuna kuyenza. National ngekwazi ukujika ngoba ngayibikezela A kodwa provincial iMK miningi kakhulu imimoya evotile. Hayi miningi kakhulu. In fact imimoya yeMK evotile idlula yonke imimoya amaqembu avotile la provincial. Pho laba bakhuluma into abayithandayo ukukhuluma nokwenza kufana. Khona ngisho abantu abakuma ruling party abajikile sebe lapha yakwi voting ballot umuntu avesane afaka ukuthi uX kwiMK le KZN kodwa athi national base befaka inhlangano ke le ruling party sekumsholozi. But mina angifuni uqamba amanga. Umthetho wa South Africa mosubekiwe ngiyohlonipha. I will always comply to. Hingakho ngithe as a king, let me not interfere with anything whilst people are still voting. Let them finish. Then, as soon as they finished,
then I will come forward and do this live video. Sange khona ubuzayo ukuthi izorodwa yini MK King Bhaka ba. Phela bafethu iMK iqembu elisha iyafika egamini. Noma yini mawufika khona abantu abakufikisayo entweni. Noma yini makufika baba. La ufika khona ngisho ufika ejele uyafikiswa, ngisho ufika emsebenzini uyafikiswa, ngisho ufika esikoleni uyafikiswa. Noma yini mawufika nje baba. Lento ithi ayibe iculture yokuthi umuntu uyafikiswa nje agcwale nje agcwalisele futhi wayena. Agcwalisele bese yagcwala. Into yokufikiswa into enjalo. Yabo? So sekuzoba kubona ukuthi bahlakaniphele kangakanani, balayithe kangakanani. Kodwa mina mangibhekile imoya, nawe la uhleli khona. Mawuhleli nabantu abawu10, abawu6 balabo bantu bavukile iMK. La uhleli khona, ufubuka lo live ukwakho noma lo live lo usesportini noma useteksini noma ukuphi. Angiphathi bawuseteksini. Uma useteksini ubuka lo live, abantu abawu6 bavotela iMK, then abawu4 bazobona ke bavotelana la kwiprovince yaKwaZulu Natal. Kodwa national iyathatha lokhuza. So nje uMacingwana ngicela ukumxoxisela kakhulu, mina ngiyamxoxisela uMacingwana ngokuthi angayi-understand lento yebhinca nation ihamba kanjani. Ngiyamxoxisela uMacingwana, wonke umuntu kuyenzeka geje. uMacingwana kumele understand ukuthi bethu upresident wamabhinca obani amabhinca. Uyabona kufana noma udayisa something noma wenza marketing, you must understand ukuthi obani abantu ekuyibona obadayiselayo i-target market yakho. Empilweni you must understand your target market. Must you understand ukuthi iqhamukaphi i-target market yakho. If you are really brave and business minded, iqhamukaphi i-target market yakho. Uma iqhamuke lokishini, khuluma kahle ngabantu baselokishini. Mayiqhamuka komhlanga i-target market yakho, udila nento ezibizayo, imoto, ibrand ebizayo, ngomhlanga, khuluma kahle ngomhlanga. Uma uthi wena upresident wamabhinca, kumele uwaqonde amabhinca azala obani. Mhlawumbe let me educate you if you are not aware Macingwana ukhona. Uyabona amabhinca la egcile khona akwinkatha bese eba kwiMK. La egcile khona amabhinca. Why ngisho njalo? Is because uma ngiwunzama mina ngizozala unzama. Mawumchunu uzozala umchunu. Inkatha iqhamuka from uPrince Mangosuthu Buthelezi. Ibhinca leliya. Ibhinca leliya baba elikwazi ukubeka isilo. Libe futhi lithi njalo sibeka isilo siphatha uZulu. Ngizosibeka futhi sobekeka wena ophikayo fokofo. Amen. Nangaphela sibeke isilo. Same silo esikwazi ukurecognize ungizwe. Sabe kwa ubani? Sabe kwa uPrince Mangosuthu Buthelezi. Isilo ekuyisona esiphethe amabutho. Bese kuthi undunankulu esengasekho Mangosuthu Buthelezi. Ubani uthula sizwe Buthelezi. Uyini uthula sizwe? Uyibhinca aphinde futhi abe inkatha. Uma uthi wena ubela amabhinca kodwa mase ukhohlwa iIFP ukhulume ngayo nje engathi iyinto engazazi, urongi Macingwana. Urongi. Ngoba amabhinca azaleke from uZulu, uZulu okwazi ukubekwa uPrince Mangosuthu Buthelezi. Siye ku-former president Jacob Zuma. uJacob Zuma ukwazi ukuhlaba ingoma, ukwazi ukuvunula, ukwazi ukubiza izaga, ukwazi ukugiya, ukwazi ukwenza yonke into. Uyibhinca uJacob Zuma. Maningi amabhinca esawupresident ayemsupport, ahlabe enkandla, aginqe inkomo, kugiwe esibayeni, kutshelwe edule kubenjeya, amsupport amabhinca. Amabhinca ala kwinkathi abe la kubaba uJacob Zuma. Uma bobabili labantu uthi wena awubafisele okuhle, because abantu phela mawuvela ubachithe before zima elections, ubahlakazi nje awubafisele okuhle.
buka mina ngilindile kwaze kwadlula ama-elections because angifuni ukuba ne-bad impact ngendlela abakhase ngayo. Uma wena uthi awubafisele okuhle uqonda ukuthi uthini wena, uthi akuphele nge-IFP, uthi akuphele ngoJacob Zuma ne-MK, bese kuzothi uformer president uRamaphosa akalona ibhinci, akalona ibhinci uRamaphosa mfethu. Kodwa unjani uRamaphosa? uRamaphosa uyisifundiswa, uRamaphosa umuntu wakumasapapsi, uRamaphosa uyabathanda abantu but akalona ibhinci. Njobe ngalona ibhinca awukwazi uthi umele ibhinca nation bese kodwa uzothi usupporta uRamaphosa, kodwa uRamaphosa aka understand ibhinca bese uyamgoqa uthi uzoletha amabhinca umenze isilimo uRamaphosa because njengoba kuvotwa abekho abantu abamabhinca abafike bafaka ivoti labo lapha ku-ANC. I-ANC njengoba izowina national amavoti ngenxa yama-branch e-ANC, yama-branch e-ANC, ngenxa yama-branch futhi isangenza izinto zenzeke KZN ngendlela yayo ngoba ama-branch ayo ahlangene e-ANC, iyakwazi ukucommunicate nabo bonke abantu kuma-level angafani baphinde bazwane. Kodwa ngokuvota i-MK ephambili, ngokuhlangana kwama-branch national na provincial i-ANC inkinga bese kuba inkathi no EFF ngeke ngize ngibalahle ngokwama branch. Yabo baba ngiyavuma ayikho i-divorce ka-30 years, you are right, kodwa uyakwazi ukuba nemizi eminingi mawunomzana. Mawubona ukuthi umfazi omdala lapha udinga ispace sakhe akasalawuleki, uyakwazi ukwakha omunye umuzi, uthole omunye umfazi, uvuse omunye umuzi. Uyakwazi. Ingakho mina ngincoma ubuhlakani buka Jacob Zuma akwazile ukuthi uyi-addressa ngayo wangafuna ukumislead abantu. Uyakwazi umfethu mawumuholi noma unamandla ungaba nemizi ngisho ewu-20 if you can afford. Ose Cape Town, ose Durban, okuphi umfazi olena akazwani umfazi ongapha ngoba uvuse enye indlu, umfazi ongapha akazwani nongapha. Hayi ukuthi divorce ngoba likhi ilanga la uforma athi ngiyadivorsa, kodwa uthini wathi uforma ngizovotela i-MK ngoba ngihambisana ne-ANC kaRamaphosa. Awukwazi ukuthi uthi usile kodwa lokuthi akho divorce, ubalo uthe uyadivorce ngoba uyidlale kahle i-chess yakhe uformer president lapha ya. Ngizwe funa sikwazi, ngizwe funeka sikwazi ukuba advisor ukuze ngoba ngiyambona nesibindi futhi ngiyabona ukuthi uma ungakwazi ukum-adjusta lapha nalapha uhlakaniphile. Umehluko uma unefiso eziningi osafuna ukuyi-achieve kanti namasenta wavumu uyathemtheka ugcine ufola to a trap. Igama kuphaka isibongo wanzama bathi ngihambile bathi ngibonile bathi ngizenzile bathi wathintha uphakuda kweyini ngingqwele ebhuqabhuqa imiza abafokazana ngotho lodwa likabintshise nantu alukho olunyuthi. Ithuluza ngihambi nalo ngilifice ensimini xa uqalile kusazoshuba kusangenzeka noma yini ngumafavuke njengedangabane ngunogwaji obhajwa ayikhulule ngumfoka makhandakhanda mina indlondlo enamakhanda amabili elesithathu elenkosazana dame ngingasho ubusika nehlobo ngqwele engaphuphi inyoni ziphupha amihla namalanga. Ngathini mina bathini bona kunjani makunje ake silinde ama results sibone ukuthi into engayisho 2 years back ukuthi uRamaphosa yolithatha ihlanga lesibili ngeke niyenzeke manje. I get you. Kodwa imimoya esavotile manje kakhulu kunemini eye-MK ihamba phambili eKZN. Thank you so much. Bye bye.